Shut up, man. Shut up, man. Guys, if like I was busy with something. I need some time to ukuzama ukudropa every day. Manje iyasebenza neyona leyo plan but I'm still doing niyangazi mos ngihamba ngespeed sami Okay, Shiko Chumek. Hey guys, Turtles. The dog is in the house, yo. Unama moderator smile. Who phela? Ah. Ngimangale accept first sonje. Yeah. Uyava? Yes? Uyava vandag? Khapa ukunyeka kwenye brand so. Ukunyeka mawe operator mas. Aka rest. Nizova skhatna. Uno January. Yeah? Uno January da. Emaleni. Awatsewa namo kuya khabisha ke mankaisa ke kolola ke tlhatse. Wena smiley. Ukiya ukhona. Unami ula. Ukunyeka ula. Were you dating one time? I will never. Bathini? But see, I was dating watermelon. Abantu bayahlanya mara. Izinto abazikhulumayo. Awukhathali mfana ngokusiphendula ezinye ukuzi-entertainer. Mfana yabona mina mfana izinto ngesiphendula la kuma inbox izinto enganasikhathi. Lena athwenya batho abanye kamaphorisa ababotsa or lena le energy nyane epap eswag. Ntana futhi mina ngizijwayele ntwana. Izinto ukuthi umuntu uzokhuluma kabi athini in ntwana umuntu mina mfana yabona lengi acceptile ukuthi umuntu ongangithanda. Kuyababona babatawutsubisa mfanaka babatawutsubisa energy yabona nje iswag mara ki wave. Ukwabona abanye utsela wave mara bakhona uyitsia because ke ntho hao ke ntho file go modimo wa ntshwara. Wave ke wave ulle papa. O ka se khone o itsia. Pila Modimo a rile ntho e ke a hao ke se khone o itsia. Hore lena le reng ba bangwe le nahanang nang le energy ya lena le moya ya lena. Modimo o sa tlo le tima di-hit net bjana a le time di-hit le re le etsa di-broadcast a le time di-subscribers because of energy ya lena le energy e pap energy e swag a ke understand mfana ne what's mfana after podcast in mfana batho ba le gale ba ntlhoya no mfana ba re smiley I'm sure see you ankere ne ba attack ne ba attack banana ngare modimo wa bona o tsamaya ka G-Wagon or Lamborghini a jema Cosmo Poo a ke tsebe bana hana ngare bona modimo wa bona o tsamaya ka Lamborghini or G-Wagon Phukunyeke ene ngine blind date nokunyeke izophuma marai folang le podleng le ntsheng moya wa lena o negativity ba batlile ka negativity wa ntshwara Chico show
Ama-video wonke la. Titlo dropa, Monsutshwere Wave, re ka drop until December. Ra dula re sa shoot, ra nka leave. Mara ba dropa bafana baka because energy ya lena ai. Abangwe ba lena ke understanding. Like lena le moya abanye bazokuzonda abanye bazokuthanda. Bana le moya e negativity, moya nyane emiswaka and na ke frustan moya eo. Now guys, I'll drop my 2 o'clock. Sorry guys, didn't drop by late. Kusasa mang drop by 12. Angazi nami ukuthi mengingenwe yini. Udla kamnandi mfana mina ngakazi. I love you more guys. Ewa mina ntana ne ukuze ngikawile is because of Nyavala. Ukuze ngikawile nami is because of Nyavala. Mina ngithanda ukugawula. Ay nami elimfana ngikhona mfana. Maybe ngidla kayi-1 ngelanga ngidlela late ukuthi vele ngiyasuthi. Exe Manje ama-subtitle kuphela manje. Ngithi manje mfana shoda ngumuntu oshayela ama-subtitle. Ekufuneka umuntu onthembu mfana. Khuleka. Smiley, what's your real name, Smiley? Hey, my real name I took a lot. My real name. My surname Breadwinner. On the ID, on the ID. On the ID. Bathu Ufezela. Ufezela since ngamshayela ivideo ihlezi ithi wena Chiku, wena Chiku. Ngihlezi nginayo yacaba every day. Ithini leya sikha leya? Isona ethulali. I-out mara leya. Ngayifrostana leya. Blind. Just that ukuthi angakatholi isikhathi ukuthi ngibe nayo. Yeah. Akafani nomunye ngathi uphelele bazana. Wena Chiku. A January ki man ama question ki nickname ilele lako Nthong ki nickname Wana itawola noma nje bangathi bazame ukungiloya abeza. Chico, Chomiaka. How is my network? I network ya quick run fan. Ikren. Nizombona umshini soon guys. Ayinkinga guys, asifuni ukunifakela izinto ezi-10 ngesikhathi esi-1. Ngcono 7 wave eyi-1. Mokutrend into so i-trend iphela. Ngene enye i-trend iphela. Hayi ukuthi kutrend izinto ezi-10 ngesikhathi esi-1. So wa kanjalo. Yeah. Sebagcina baporela. Face to face and Kagiso, I don't have that time. Bathini? Angazi but face to face with Kagiso. Guys, I'm going for Kagiso man.
if yena uphifana mo right mina ngisona isikhathi leso sikhulile manje sibadala Lutlwile mos. ukuthi wena uzongicompare naye sho ukuthi musi mina ngiyayifaka ipressure as long compare naye loyo muntu sho ukuthi nawe uyabona ukuthi Smiley anga Abantu bayahlanya. Usho ukuthi ungashutisa ukunyeke no January ku blind date sebacavana so. Phela babonana every day labantu. mfethu Ayenzeki leyo guys. kanjani Libuye ngilo tsaba lencane. ilanga lishisa guys, I'm no longer drinking, I'm focused. Internet focus doing so. Guys, requestang 11 root be ngore le reng. Banyana mara bashimang na le dipotso tse dingwe nje ya ke di understanding. Yeah, Chico mfana faka mwana. Smile yamchaza mawuthi ukukhula. Isizwe ukuthi uhambile. Yeah, ukukhula guys. Yabona ne guys, mangafuna ukukhuluma indaba kakhulu ukuthi in uvula ukuthi ukukhula. Phele lapha indaba. Manje nami uyafuna ukukhipha. Usale esikole mina. Biggie. It's a good competition. Big. I don't do competition. My competition is myself. Wena Biggie ufaka yimi ugijima uthi Smile. Smile ndo dropa nini baba? Ngishayeni ke because of angifuni ukudrop. Ndod. Ngiyadropa manje ngo 2 o'clock ntwana. Okay. Smile, word of the day. Word of the day, hate or love. I love bakhona abakuthandayo, hate abakuzondayo abahambi. Ngikwazi unjalo ngesikate. Khona umuntu comment ngomfazi wami la. Well, is it true that you were busy yesterday? Yes, yesterday I was busy. Abanye abantu izinto abasibuzayo. Tisifake le top viewer ngoba like isibukela kakhulu ethola. Shule. Hey. Top viewer. Top view. Yabona siyakufaka ukhuluma. Ula. Awushayela iKatara top viewer, we top viewer ngiyabona, awushayela iKatara. Katara yani. Le uyiphethe la. Unetalenda ngisho siyabona. So shayela iKatara. You'll meet me. Don't worry. I'm always available. You can't steal me, but Blue feather. word to advise, never stop what you started. Yes, I can't stop because of it's a bit late to stop me. I'm sorry. But Blue feather. Guys, nemanje nani nifuna ukungenza ngathi ngivule Riyax Hotel njalo every time like ukuphi sibanibani niyambona uyi1 guys requestani mawufuna ukukhuluma into serious or mawufuna ukusibulisa urequest hi Samu, I love you.
some Modimo Asipari. Are you coming to a Ponistain show? Namaste show today. I didn't know that Namaste show today. Where's Kalawem guest? Call. Guys, share that. Minenhle mngani wami. Smiley, I need any. Hey, uminenhle. Ukrendi minenhle bro, Chweka bro. Where were you bro? Chweka bro. Where were you bro? I've been around. Smiley, I take Chweka it out. bro, Chweka bro, Hi, Minenhle. Chweka bro, Chweka Awesome, bro, Gwar. Dolo How bro, so cool, Dolo Leas. bro. Ukhula. Oh, cool. Let's keep on. Chweka bro. Ukren wena bro. What are you saying bro? I'm good in you, bro. Kumele ngiyobhalisisa sengiyengiso. Banganginikeza imali. Yempumulo neskillbox yo ngaba rich mfana. Sibize maqeda ngizona. Yazi ngithi ngizoza lapha eThembisa mara. Hayi wena unamanga wena. Maybe one day. Mm. One day. Ene bekaseka Slam Smile sinini. Awuyanga phi umbona. Kuphi? Bose Glen kuma sportman. Yeah, today. Uyeza amangakho. Awuringi iva. Eh? Uyenzani ke manje ngapha? Ukhapha mina Mama, ngithengisa yeah. umzimba. Yeah. Ishinkinga la ayibonakali kahle. Mara uyeza uringi iva mfana. It's true. Nazi nginibone nje kayiwami. Awena uyachoma ngisho. Thanda abantu basesowethu. Niksike like angiyazi Thembisa. Yeah, uzoqala ukuyazi, uzoqala ukuyazi. Yeah, ngizozama ngiceda ukubhala yabo ngepen style. Kunenzani umntana abantu Chico? Never. Chiko intwana yami kanti yini why? Why ningibuza? Guys, kanti Mngazi. nithathapi into le ukuthi ma-vlogger nami uthola ama-subscribers. Guys, Smiley breadwinner. Wena ugosihlubi yakho kasi. Mfana uyabona uSmile intswembu mfethu. Ucheke Yeah, like ukijimisana nama-artist abhaya ngama-subscribers. akusinoma ubani. Many artists. Amanye ayawadlula futhi le page le Watermelon and Smiley. If ever bangaya bayo check ama-subscribers, for sure lingana neyaka YouTube yaka Shebeshile. Ngiyakutshela, it's fact. It's true. Bangaya boy checka if ever ba team. Hambani noyichecka ngibuyeni Watermelon and Smiley. uSmiley ukulikya. Ngingangicompare nabantu. Angithandi ngikompare. Yabona nami nangisawa ipressure ukuthi gomeli ngiyosebenza nokhosihlu. Anginandaba labo bantu. It's not like ama-plan date waka-Smiley athi. Ngibona mina ngizicela into yami ngipro. Into le ukuthi usawa ipressure ukuthi ikhosihlu kuyatrenda nofuna ukungena. Yeah, usprank nathi sifente uthen imoto sifente uzokhona. When ubheke nina nenizwe ukuthi uSmiley yahlanya so after la ngiyovala uvula uSmiley pranks. Nakinyaka Smiley anrekele shotiele nerekile kijima Yeah, like listen to lezi nakitwe yapara Unazenzi lezo Smiley ne. Zip less. Ujimisa abantu estradeni ebusuku umuntu angazenzi leyo ama prank no bazofela. Abona mfethu mina mfana izinto lezi mfana ngiziplane zonke engqondweni. Inkinga ne angeke uzenze izinto ezi5 ngesikhathi esi1. Mhlolo loyo. Mara mawuyifuna uzoyenza.
Z5. Angeke kuyenza izinto ezi-5 ngesikhathi esiyi-1 akekho umuntu okayenze leyo nto. Ayisho nevelo shama ngeke uvloge wenza yini Hayi ama-blind mfana sidinga date. isikhathi mfana nami ngicabanga ukushaya enye i-content yabona my like yini but then focus on to Bhekane mina ngizokutshela yabona mina ama-blind date angisastress manje ngawo. Manje ngomele ngibuyele futhi ngiyofocus kuma-smash or pass because of ama-blind dates already covered. Umuntu o-edithayo oyenza ama-thumbnail oyenza yonke into yabo. Manje mina ngomele ngibuyele ngani kuma-smash or pass ngiyofocus khona. Ngapha ama-blind date wona amara ama-blind date are doing the most ama-blind date are doing the most than ama-smash or pass when according to you which one ungathi iphethiwe manje yeah now as we speak manje nentana into ephethe wave i-blind date because of mina manje ngiphusha yona kakhulu than leya yabo. Ngabuyela yazi into engi-awe ngayo abantu bathanda izinto ezi-snacks make something serious uzobona ngeke ba-entertain mara yenza into emfana ehlanyayo you'll see people entertaining ubhekene mina mfana ngenza i-content nesitoko sami nge-channel enye ngenza amanye ama-numbers mfana uzobona. Yo, Smiley shabona. Yo, hey, yo, Smiley. Smiley guys, ayenza into yakhe shem. Ingqondo zabafana zifana sometimes angithi. Ongambona uSmile ukuthi ngathi yena udomnyana because of nami ngikhuluma somehow yabo. Bayothi house Smile uyabhaza in kanti mina ngiyazi engqondweni zami ngiyazi ngithembeleni. Yabo. Yeah, nice. Isandla sakho butomdala brand winner South Africa. Ukuthi umuntu uzokhuluma ukuthi Smile umubi. Leyo ntwana ayingihethi nakancane because of ngikhule ngayo le bangitshela ukuthi Smile umubi nani. Ukuthi bekakutshela ukuthi uyifoshola mngani wami. Bayangitshela mngani wami ama manje uzafika ikhanseli Stoko bayahlanya simanga uthaka ngistoko. Bayahlanya. Abazange abathuting i-counseling azange uye i-counseling ayizange ngikhehle right amara obvious abanye abantu nje asiboni ngokufana obvious ngiya-understand yeah asinamehla afanayo because of mina ngimubi angithi abanye bakujula nabo Bruce nana kakhona into amazinyama asinayo sabo manje nyolungise ngiyofaka ama-braces ngesikhathi sami wetheke kawufela and uyikhipha cash yofaka ama-plate yeah mara mfana ngicabanga ukwafaka mina ngifuna January because of manje mfana kuyodliwa inyama December ngicabanga leyo nto ukuthi kuyodliwa inyama enokuba ngizohlala ethembisa yo ngathi ngizohlala ethembisa fuck ngizocasha lapha so magive inyama Tiko ngiyaza ngizocasha kini awuze mfana uzocasha mfana yo plus agcwele yo la khotman la siya oza uzongabuza usiya uzongabuza uChiko uyahlanya yabona yabona Smile kuyodliwa inyama ngisiye manje mfana ngiyozifaka January le ndevele shame you are mad boy thank you yini la bengithanda eningitshela ukuthi you are mad kanti uweste idatha lakho kuzobukela mina bese yakhuluma I'm mad uyahlanya bayajuthana ngimkhiphile mina ubani yena lo yathi you are mad ayitana wena ungablock umuntu ungayenzi next land ngiyakufraza ba right abantu labo umuntu yokuzonda soloka akubukela so bethela athini lo sa angisazi kahle ngicela ningifundeleni sa awukantona mina ukhuluma iphi language
Oziyas angikwazi ukusibhala Sanibonani ngibhale kumfana Afrikaans. Chico, sawubona Afrikaans. nominenhle dia. Yes. Phetha le Lawa mafundi la. yaphela. Afrikaans niyakwazana ninkani. Ni sike yazi. Jou praat geveer, minentle. Ja, ek praat. Jou praat geveer. Jou nie praat Afrikaans jou, jazaleit jou. Jou kan praat van ek. Wat sou jy, Chico? Ek baie praat jou. Confidence, Sloom. I have confidence. Jazaleit jou, minentle. Jou nie praat Afrikaans. Baie gegoed jou. Okay. Sharp, Chico. Jazaleit ja. Baie lastig. Lastig, Chico. Cause of why? Lastig kanti I mean ukuthi unemali. Fuck. Kanje yini imali nge-Afrikaans? Goed, ne? Geld. Money is geld. Geld. Guys, I want to go in park. Yeah? Ayinami ngifuna ukuthatha ishawa mngani wami. Bengithi kuyafana neyavaya bengizoza mara uyavaya ngizokubona maybe Sunday uhlezi ufree. Bye, guys. Bye. Yes, mate. Consider thinking of what people do. I don't care about Sasa what yenza. people say. Klasa. Mina enhle shonto yami. Sharp. Mali kusasenzani? Ngeke kahambi mara ngizihamba after 15 minutes. Kusasa ngithi kusasenzani? Nangudubi athi, can I join your group? Ngiyobamba Baphelele. inkunzi. Bye. Nibe nosuku oluhle. I feel Wish you all the best, Ismail. Ngiyobamba Chico, inkunzi kusasa. bye. Ya, alhamdulillah. Dale igini. Hayi. Mina ngiyathula ngiyabheka amanye ama-comment kuya le. Thula ngisibheka. Ngeke ngize ngisho kuniko and January 13 kanti wayinibuza mina. Sijola no January sonke mina nokunyeke ke guys. Siyamshare. Dembuzi himself. Yeah, sure. Kamba no fit ni mnani. Kamba mputi. Na sweet. Manje Ismail uthi sibangena nini ngale shutanyana. Ngihlale project le so wethu. Okle yakho uyayishaya Yobhekane. or like uso. Ini Ismail? Fraza usende inamba yakho lapho inbox because of manje ngiya eSoweto man. Also shova via inbox ne. Akuna flop kia utambwenza kanjani. Uthini mfana bani? Uyayishaya le okle yakho or like uvaya so vele. Ngishange artificial. Mfana ukuthi wena yakobeka mos. Wayibe ungadlali lezi zinto lezi amabhallet. Lezi zokuma ngemino so. Ay. Alingetalende mos. Angidala talent. Kuba ushaya zona mos lezi zokuma so fly le phezulu. But maybe ngalandeleli maybe angithwala. Ma you can still do it. Don't leave now. Yeah, ngiyakwazi kuyisho. You muted for sure by Kufunia. Are you going with JJ and Kunyeka? Mali so shova ting shift ne fere mfana. Sure, puti. Awa. Feeling kana.
Ovula ikhamera kucala. Mntana Chico sizokhuluma ne. Yahlala. Ithi sikhulume nala bese yavala. Allo yabuya kabisi 2. Hayi. Thando, Hello. unjani?